Uphile, uphushe bese uphumelela. Ngabe uphasiswa yi-channel le. Le namba isenze kuphela ngoba uyimemba ye-channel. Uma ungeyona imemba, yizibe le namba. Ungangifoneli. Fona from ngo-9 kuya 5 ntambama. Noma kunawo umuzwa ofuna ukungi-WhatsApp, ungangi-WhatsApp. Fona from Monday to Friday. Sunday kusesontweni. Zandile Mpanza, hello pastor. Ngicela ukubuza uphupha ulahlekelwa amasokisi. Yini amasokisi? Socks in English. Socks amakawusi ngesiZulu. Kodwa-ke sizosenza igama elithi amasokisi ngoba abantu bajwayele lona. Kodwa amakawusi ngesiZulu. Alahlekile. So number one, ngokujwayelekile ukuphupha amasokisi wuphawu lokuma elahlekile olusho ukuthi usuke ukhonjiswa la ukuthi ngeze uzolahlekelwa yinto eyigugu nebalulekile osanda kuyizuza noma kade unayo. Jobe 1 verse 22 wathi ngaphuma ngize esizalweni sikamame ngiyakubuyela khona ngize Jehova wapha Jehova uthathile malibonge igama likaJehova. 2 kwesinye isikhathi wamasokisi wuphawu olubi uma elahlekile lusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi uzophunyukwa amathuba okanye umklamo noma umsebenzi noma isikhundla. 3 futhi umfo wamasokisi kuwuphawu lokuma elahlekile. Lolu kungenzeka uwumuntu ozobhekana nomzuzu omubi obuhlungu futhi onzima wesahlukaniso okanye ukwaliwa nokulahlwa umuntu wakho. KukaMathewu 5 verse 31 kwathiwa-ke yilowo nalowo olahla umkakhe kamnike incwadi yesahlukaniso. Deuteronomy 24 verse 1 lapho umuntu ethatha umfazi aganwe nguye engasathandeki emehlweni akhe kodwa lokhu emfumanile kuye okuthile okunyanyekayo uyakumlobela incwadi yesahlukaniso amnike yona esandleni sakhe amkhiphe endlini yakhe. 4 ngokwesintu uma uphupha amasokisi ngabe uphawu olukuma elahlekile olusho ukuthi kungenzeka uyathwetshulwa okunhlanhla okanye kunesidalwa esithathwayo ekade sikwembethe sesiyathathwa siyathwetshulwa abathakathi. Genesis 27 verse 6 36 Genesis 27 verse 36 wathi akabizwanga ukuthi uJakobe na ngokuba-ke ungikhohlisile kabili wathatha ubuzibulo bami bheka manje usethathile isibusiso sami. 5 kuyenzeka uma uphupha amasokisi ube uphawu lokume lahlekile olusho ukuthi kungenzeka kunomuntu osondele nawe oseduze kakhulu kwakho omkhonzile noma ophila naye uzondlula emhlabeni ngokukhulu ukuzuma. Siyabonga. Besibheke la amasokisi elahlekile amakawusi elahlekile socks being lost or stolen. Stay blessed.